Asizameni namhlanje ukwenza i-spring cleaning nje. Asithini deep clean namhlanje. Amen. Asizameni bazalwane, sithi nje deep clean kancane, and may God help us. And another thing, bazalwane, let's not just enjoy hearing the word every Sunday and singabi practice. Jesus. Funda, sisi. Amos 3. Amos chapter number 3, verse 3. Can two people walk together? Amos 3, verse 3. Can two people walk together without agreeing on the direction? Without agreeing on the direction. May God bless the reading of his word. Ibandla lonke lithi amen. Eyami ithi, can two walk together unless they are agreed? Amplified, baba. Do two men walk together unless they have made an appointment? Amen. We can't. Let me talk to people. Asibayeke laba. Hawu, Nkosi yami kodwa. Hayi, kuhlaseleka. Uze Jehova, ngizamile. Hayi no, angazi belifasiwe kanjani, bazalwane. Okay. Senze kanje. Right. Siyeke le black. Okay. Asiqale ekhaya. Ekhaya mangabe ubaba udonsela le, nomama ushona le, and bafuna ukwakha something, and kunabantwana abayi-4 la endlini kumele bakhuliswe. Ubaba uthi bashayiwe abantwana bangene ngo-6. Umama uthekela abantwana bane-freedom. Ngoba masibashaya singaboshwa nokuboshwa, wena baba uzonda izingane. Do you think ukuthi lelo khaya lingaba ne-order? Yeah. Anikho united. Amen, baba Ndlovu. Unity is power. Amen. Unity is power. Unity is power. Asenzeni into eyodwa. Amen. Sivumelaneni ukuthi ibandla laKristu elokuthi abantu besindiswe. Ukuhlanganyela kwethu every Sunday, it's not, we are not here to build friendships, but we are here to serve, ukuthi masibuyela lapha ngaphandle on Monday kwi-field, nomunye nomunye isibani sakhe sigcwele i-oil. That is the purpose. Amen. Ukuhlanganyela. Any agenda that is not aligned with what I'm saying, sekweyenu or eyakho. Masihlanganyela la, sizosizana. Bafika begula, sibabeka izandla, baphuma bephila. Abasindwa imithwalo, baphuma bethuliwe imithwalo, be-delivered. Abangalala ebusuku, bayaqala bayalala. But once we become busy with our own program phakathi ebandleni. Okay, sisi. Ngiyamshayela izandla, uyangiseva shemazi. Ngiyakhala, next year uyahamba, uya evarsity. Ungibheke kahle, ngiseva abantu abayenza i-psychology mina. Yes. So let us not push our own agendas. Let us not have our own programs, but let's have a program, the agenda ethi Jesus. Amen. Can two walk together unless they are agreed? La kwaqala kwaba khona ongcono nozibona engcono komunye noma ezibona engcono kwabanye. Bayingakhi, bazalwane? Ngibaliseni, bawu7. Njengoba beyi7, njengoba bela bewu7. Lethule yacabanga ukuthi ingcono yona iphelile le worship team. Amen. Let me teach you something bazalwane. Every time when you see kwi department okuyo izinto zilekha asisizakali. Asisizakali ukuthi abekho o akekho. Asisizakali futhi size sithi asinandaba thina sizoqhubeka. Aqhubekeki ngoba siyashoda. Family, one body. Bazalwane, mina I'm a parent, three kids biologically. If uSiphesihle engakabuyi endlini and ngingazi ukuthi kwenzakalani, angijabulela ukubona uNosipho noNodumiso. Amen. Bese ngithi kubo uzozibona, bese ngigibela umbhede ngiyalala. Mele ngihlupheke. So kuhlupheka kwethu kukaningi, khona abantu aba verbal. They are too much, baphiwe la vocally. Bayakhona ukuthi bekhulume. Bese kuba khona le type yethu ke ethi noma ngihluleka ukubhekana nesimo, i-confrontation, kodwa amadolo ngizowasebenzisa and let me begin to pray for whatever that I'm seeing. Asihlali sigoqa izandla and embrace thina sibona laba bethu nje kuphela. Ngiyakhuluma bazalwane. Amen. But as long thina sicula ukuthi bayenzani, bayasibhekha, basibhekha mntani. Mangiqala wena bhekha, wena mawuqala uzobhekhwa yimi. Le bayingakhi le 5 le asingendawo senubulela umsebenzi kaNkuluNkulu. Man makulimala nina as worshippers, liyalimala lapha kuma intercessor. Iyehle lento ibe ukhondolo ngesiZulu, yehlele kuba kulaba bebe Sunday school, yehle igcina ingena ikhula ebandleni because ithe mayifika kubantu yafika kubantu abangakwazi ukuyiqonda ukuthi umoya bayikhulisa, bayinesa, bayinachara ukuthi arinataba sinendaba la, sibe nendaba manje, sibe nendaba. Mamkhulu, nina inkinga yenu inkulu kakhulu because njengoba niphethe izingane lento kufanele bekhule nayo, so mele nicheck ukuthi nitshalani kubo, ngoba leyo mbewu enitshala imbewu abazokhula ngayo. Ezinye zezinto ezisenza ukuthi sibe lento esiyo imfundiso esayithola sisase Assemblies of God. So kusho ukuthi ukubane babetshale kabi ngabe kubonakala ngokuthi sibe simkhonza uNkulunkulu ngapha sibe siyiphuzela, sibe simkhonza uNkulunkulu ngabe ngapha kube kukhona okungalungile sikwenzayo, ngenxa yokuthi imbewu yatshalwa early nasekhaya. Check the seed oyitshale ebantwaneni bakho. Bazalwane, let me ask you, kwenzeka kanjani ukuthi sikhonze asibayekela ama teenagers, because baba nesikhathi la beqala khona ukudelela, but manje sakufunda ku grade 6, grade 7, sasongumntwana loyo usengaligoba imanzi. But leaving your kids behind, uzokhonza ubusiseke wena, uNkulunkulu akuanoint, uNkulunkulu kwehli oil phezulu kwakho, and then uphume wena ubusisekile uhambe. Like kwenzakala kanjani? Asikhulume ngabomama. How do I worship the Lord? How do I come into the house of the King ezami ingane zingekho? How will you explain that to your kids mabekhula? Ngoba iBhayibheli lithe bafundisa indlela ezoba njani, okuzoba yabo, abangeke benze njani, suke kuyo. Angeke ngitshele umntana ona 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Siyabazi bazalwane ukuthi mabeqala befika laphaya kulesa stage, but musa ukuthi ithi uthi uhlulekile kodwa ibe uyizamile into yakhona. Can two walk together unless they are agreed? Sibandla bazalwane, ngifuna si understand naye enye into. Njengoba sila sonke, uNkulunkulu ubize mina for imphefumulo yenu. Umuntu mangabe bizwa unikeza namandla negrace yokuhola labo bantu uNkulunkulu asuke bebeke ezandleni zakho. Ang understand and try to make me understand if ningakhona. Once you decide ukuthi mina ngizozimela, I will never ever ask for prayer because mina sengizimele. You do not have the grace yala ngidlule khona. Le odlula kuyo ngeke ngaba kuyo. And it musani kungenza unodoli bazalwane. Because of your selfishness. I am here to serve you as much as nani nila to serve me. Ngizama ukubuyisa le nto leyo. Other people are suffering because they chose ukuthi ngizozithandazela. Yes. There's nothing wrong bathandekayo ngokuyithandazela. But you know ukuthi mina njenge covering yakho nginamandla nomusa ongaphezulu kwalo onawo wena to overcome. That's not arrogance. It's a fact. Otherwise ngabe uNkulunkulu akambizanga umfundisi. So makezobizwa umfundisi, yes, there are things that you can pray for yourself. Agreed. Siyavumelana bazalwane. But kunezinto ekufanele ukuthi udluliswe. UMoses wakho. But once you begin to reject your own Moses, woe unto you. It's not a threat, effect. Thingitshele, there is no bakuna Timothy ngaphandle kuka Paul. Amen. Akuna Joshua ngaphandle ka Moses. Even though Joshua bekaseva phansi ka Moses, yes, uNkulunkulu besembonile athi lo makudlula indoda yami la noma kudlula inceku yami la, sengiyazi ukuthi ngibambelele kuphi. Why? Because he was serving faithfully so kuMoses wakhe. But these times thola abazalwane that are rejecting ninyanyana. Akusho ukuthi mawuza kimi uzokhuleka uweak and owakho umthandazo ngeke uze usebenze, uyasebenza, but igrace ayifani. That's why I'm here. Ihambe lento inje ibenjani bazalwane, ishiyane. And ukuza kwakho uzokhulekelwa yimi noma unenkinga kufanele ukuthi xa I am your parent, yes. Hayi ukuthi sishintsha izwi kaNkuluNkulu. IBhayibheli lithe, ngiyazi bazalwane kuna scripture esithanda kakhulu esifamous esaka Jeremiah. uNkulunkulu uthe uqalekise umuntu othemba lakhe. Asilungise naleyo. Othemba lakhe likumuntu. Uqalekisiwe, ngithi isho njalo iBhayibheli bazalwane. Nami ngiyavumelana nalowo muntu loyo. Ngiyavumelana nezwi likaNkulunkulu. Kodwa the same Bible says thembani uNkulunkulu khona. Deuteronomy bazalwane uthini? Asiqale phezulu, utheni ngoNkulunkulu? Yes, asizolandela ngale kholwana baprofeti ukuze nizoba njani nizophumelela, right? So nayi ke, nayi mina challenge yami. How do I even pray for you if you cannot believe in what I'm carrying? We cannot, bazalwane, sila ku Amos 3. Can two walk together unless they agree? No, they cannot. These are some of the things that brings a separation and division. Amen. Thinking ukuthi I'm there already. I can like angidingi. Like me right. Mina ngiphethe answer as your Moses. Ngiphethe igrace as your Moses. Ngenzeka nalento odlula kuyo kudala uNkulunkulu angidlulisa kuyo. But because of bazalwane our pride, asibuyeni and let's do better. Amen. Asibuyeni. Nayikhumbula lento esiqale ngayo ukuthi endlini angeke kuzwa ukhuphuke umuzi unless ubaba nomama bezilungise ukuthi they must reach an agreement as parents ukuthi abantwana siyavumelana ngo-6 bayangena endlini. But once kwaqala kwaba khona umzali phakathi kwabo boyi-2 ozothi mina noma bangangena ngoba nesikhathi, ukhona ozodelelwa, kukhona ozohlonishwa. Amen. I'm teaching, bazalwane. I'm teaching, bandla laseBethel. Amen. Praying together and pray, asking for prayer kimi, bazalwane, leyo nto ayisho ukuthi ubeka ithemba lakho kimi. No, ubeka ithemba lakho kuNkulunkulu wami. Amen. Sibuyele emuva eBhayibhelini. Akekho uElisha ngaphandle kwaElijah. IBhayibheli lithi wathi makaqeda ukuhlithwa ngenqola yomlilo, ubaba la, ubafo lo uElisha, wasala nengubo kababa wakhe. First miracle eyenziwa noma eyenzeka, yenzeka ngengubo ayikade iphethe, ngoba wathi makaqeda ukuhlithwa wahlangana namanzi. Lo into amenza ukuthi akwazi ukudlula ukuthatha lento ayishiyele ubaba, ashaye la kudlule, akwazi ukudlula. Number 2, ngoba khona abafana abamockerishayo now because ubesekhulekile athi, "Ngiphe a double portion of your spirit." Now he was able to overcome zonke izinto. Not only that, now he was also able ukuthi aperform ama miracles. Look at these things azenzile, the miracles that he performed. IBhayibheli lithi there was a woman, Second Kings, I think, chapter number 4. Besifunda ngayo kakhulu ngesikhathi se fasting and prayer. IBhayibheli lithi wathi kulo muntu wesifazane, "Hamba uye endlini, shut the door, boleka izitsha, leyo oil encane izogcwala." A miracle. But now if there's a disconnection phakathi kwethu as a church, phakathi kwalaba as worshippers, phakathi kwabomamkhulu as ama teachers we Sunday school, umsebenzi uyalimala. Sibambaneni, sibambaneni. Ma yaphelela, bathandekayo, lento ukuthi uma ngabe ungekho enkonzweni, you leave a report to somebody ukuthi ngicela ukuthi ungireportele, I won't be coming to church because of u1 no 2 no 3 no 4. So once kufa lo nembeza kithi, okusho ukuthi ngiziphethe, I can just show up at any given time and just move on. I'm teaching order. Sibuyiseni order in the house. If uyasebenza, say it. If uye emngcwabeni, just say it. If awuphilanga kahle, tell us. We are here to pray. IBhayibheli lithe ukhona yini ogulayo phakathi kwena, akabiza amalunga bebandla azomkhulekela, I'm anointed nange oil. As arrogance ithini ne pride, ngizoba right. Bosomfonela uma bayangihluphi, ngi right, I'll pray. I pray, bazalwane, that you do not misunderstand and misinterpret what I'm trying to say lana. Masiphuma la bese senikhuluma ngenye indlela. Ngizama ukuthi ngilungise from la phezulu kimi ukuthi uma kuwukuthi I am really your Moses and you believe kule nto uNkulunkulu ayibekile kumina. 18, Yes, ma'am. verse number 19. Yes, ma'am. I also tell you this: if two of you agree here on earth concerning anything you ask, my Father in heaven will do it for you. Yes. 20. For when two or three gather together as my followers, I am there among them. Now, u21 uthi, "For where two or three are gathered together in my name." Asimbhekeni lo "in my name", bazalwane. UJesu mekhuluma uthi mina noBaba sinjani? Simunye. I am there in the midst of them. 19 Again they ask, it will be done for them by my Father in heaven. Bazalwane, see, we are bound to agree. We are bound to reach to an agreement so that le esiyenza izokwazi ukuphumelela. If and only if ubona ikhuni noma isiZulu uthi esweni lami woza ngasese mntaka baba ingathi uyaxhopheka ungibambe khoneni susa ngoba uyayibona ukuthi lento ingenza ngingabe ngisabona kahle. A real church, bazalwane, iyakwazi nokubuyisana. Ibandla leqiniso nelimile limele iqiniso laNkulunkulu alibambazi, alibambathi. We call it out as it is. Uma ngabe i wrong noma sizoyilungisa, siba nendlela yokuzoyilungisa ukuthi awenzi kahle sisinomthini or God does not love whatever that you're doing. Kodwa mesibona ukuthi uNkulunkulu akafuni ukuthi size siye kuye, we pray about it and agree on earth so that uNkulunkulu esezulwini ezokwazi ukusenzela lento esuke siyicelile for a building yesonto and uagreement akekho kulomthandazo wethu. Niyazi ukuthi singaqeda another 10 years la bakhe baze basifake phakathi nendawo noma basikhiphe ngoba basitshela ukuthi sihambe siye le, bathe sekududu, bathe siye parking, ngoba vele siyafana nabantu abanganasonto. Now i-agreement iyasiforsa ukuthi sihlangane and have one voice. Now kulo one voice kusho noma ngabe ubukhona umbono enginawo obonakala ngazathi ungcono kunokampostoli, but ngenxa yokuthi lento ayishoyo isisa phambili, ithi ngisale sengikhosela ekuhambeni kwesikhathi sizovela isikhala sokuthi uyiveze lento ukuthi kodwa nami ngangicabanga ukuthi why singayenzi u1 no2 no3. Hayi ke, abazalwane banamhlanje bathi beyibona ukuthi umkhumbi uyazika, ithi phuma inkonzo athi nomthibe nitheni. Yabona, kudala ngitshela ngithi mfundisi wenu kuyoyenza so, why ungezi uyibeke etafuleni sixo mangayenza so kunini? Ngintshela why yena, why yena, why yena? Wazokhipha uthi emehlweni ami. Every department ela ebandleni isebenzela uNkulunkulu, ibizo uNkulunkulu, and I believe ukuthi nabantu abakhona kuma departments basebenzela noma baseva uNkulunkulu. Whenever you realize ukuthi something is not right, hlehlelani nyovane, bazalwane. NgesiZulu sithi ukuhlehlela nyovane akusho ukuthi uyigwala. There's so many things engingasuspenda kwamina as umfundisi ebesikade sizenza phambilini ngenxa yokubona ukuthi umsebenzi kukhona la udonseka khona nala ulimala khona. Akusiza ukuqhubeka amandla engekho nestrategy esivela kuNkulunkulu ukuthi, Father, na umbono ulimala yini ekumele ngiyenze? Angifuni isolution ngigijima, but ngibuyela kancane emuva, not because ngiyavilapha or ngiwile, but I'm trying to find and seek the face of God ukuthi what is it that we can do, what is it that we should do as your church ukuze sikwazi ukubuyela kule yade besikade siyo or even more. But the danger of continuing endleleni as if everything is okay, yet bazalwane, kunezinto eziningi that are issues ezingazange zeyilungiseke emuva. It becomes siba itarget yesitha. Sukumani, worshippers, nomthandazo ukuthi ukulala uqedile ukubhala. Mntanami, baba, ngiyathandaza ubuthonga kuphele or ulalela lamalanga bovuka ngawo sisi because like, okay, uzangini, uzangini, ngile. KuNkulunkulu fanele size sinje. Bambanani, thandanani. Fanele size sinje. Noma sivela kuSathane. Mele siqhamuke sinje. Yeah. Mangiqala ngithi Rico Shada Basaya la ngihlala khona. Nomunye phase 2 athe egameni lika Jesu. Kumoya sinje. Noma amadimoni ezohlasela athi meqhamuka sithole sinjena sivutha amalanga bomlilo siyiketanga engakhakhekile kuba nzima ukuthi sihlaseleke kuba nzima ukuthi usathane angene phakathi kwethu and ngalelo langa assignment yabo iyafeyila. Every time when we appear bazalwane in the spiritual realm sinjena oh kana moshada basata we become dangerous but na inkinga chief time bamba na chief asisinyekele and we are claiming that we are one church, one family. Sishadile. Bese siqhamuka sinje. USathane. Hey bazalwane uSathane akazidlala nani. Uzonibonisa ukuthi mdala kunani. Uzonivurvaya. Now kwenziwani bazalwane siyalwa. Silwela ukuthi sibe nje. Angazi lento sengishumayela kwesingakhi this year. Silweni. Masibaningi kanje sibambene kanje kulula ukuyinqoba impi. Masibambene kanje kulula ukunqoba si overcome nama test esidlula kuwo sidlule kuwo si together kungabi bikho umuntu makufika isikhathi se test bathi hayi mina ngisayiboni kahle lento. The time bekhuluma bethi asiyiboni kahle si understand siyangena isitha siyasinqoba sibonakala njengebandla elikhule kuNkulunkulu ongaphenduli. Kodwa masizoma noma kukuthi siyama. Siyama. Uzwile ukuthi lethule engazathi bathe abemfuna unomthandazo unomthandazo thina esizwile siyamisa sithi ima uqine qine emandleni qine enkosini nasemandleni ayo amakhulu umsebenzi webandla hlalani phansi. Let me teach you something. There's a pastor engimlandelayo, he's from I think waseGhana, Pastor James. He's an ex-Satanist. He was married to a devil from eqeda kuzalwa. Now ukukhuluma ziningi izinto engantshela ngazo ngaye, but let me share with you this particular one because it's relevant to what I'm preaching today or what I'm teaching today. Uthi ubhuti obaba umkhuleko ubalulekile ebandleni or a praying church inamandla when it comes to izinto zikamoya. Athi kunamabandla amaningi esesakwazi ukuthi singene si-operate kuwona because umlilo ubusucimile, right? And ucinywa izinto nje, silly things bazalwane, silly things. And then uthi but there was this particular church, one church, ayina akusi auditorium, no chairs, athi bebahlala kuma bunk stool, and it only had 15 members, 15 members, but the church was a danger embusweni kaSathane. It was a danger. And I listened, uthi into ebenza ukuthi babe inkinga ubambana. Uthi then njalo masiya sibuyela sibuyisela ireport eyi-1 ukuthi we could not asikwazi ukungena laphayana. Njalo masingena kunomlilo basurroundile because babambene and ba prayerful. Now uSathane gives them a strategy, uthi okay, for us to conquer them, angithi iBhayibheli lithi bazalwane mawustrike the shepherd, the whole flock izoscattera, angithi bazalwane? Now uthi wabanika istrategy sokuthi shayana umfundisi ebusuku ngoba bathandaza ebusuku, banikezeni ubuthongo. Aqale ngokusilambarisha and then after bese sekayalala azumeke. Uthi and they did that. Bathi bayazazi umfundisi waya ngobuthongo lele. Alandela amalunga webandla. The whole 15 was found sleeping. The grace of God, because i prayer ungayithatheli phansi. I prayer, it's an investment. I prayer ifana ne deposit. Ukuthi la the day uhlaselekile, uNkulunkulu uyalapha ya. Afika athi hayi ngalapha. And then lithi iBhayibheli umfundisi out of the blue. Wathi ke phapha wathi silele. Singabathi wavele waba nolaka. Like he was not this normal pastor bamjwayele ukuthi uzovela athi asivukeni asithandazeni, praise God, what silala kanjani shimbhede and our comfort from emakhaya seza la sazolala sikhohliwe ukuthi sizokwenzani la. And then they began to pray. Uthi ngalelo langa, oh my God, bazalwane, how I pray and wish for this. Uthi ngalelo langa kwabonakala isandla esibhakabhakeni. Uthi I have never seen a hand so big. No, ngiyaphosisa, it's another pastor, akuyena Pastor James. Hey, yeah. Uthi sengikhumbula manje, sengiyakhumbula, no, it's a woman. Uthi leso sandla sithe masiqhamuka satrajwa the whole night. Uthi akekho watshela omunye ukuthi size ngalendlela besikade sithunyiwe. Everybody wahamba ngendlela yakhe bebaleka. Uthi ngafika ekhaya ngingafuni lutho mase kuyabuyela enyameni. Never underestimate the power of unity. 2, never underestimate the power of praying together. Amen. When we call indaba zama, what is this? Like home cells. Sithi asihlanganyeleni ngo-5, ngo-6, ngo-7, whatever the time. Hayi ngoba kusuke kungekho into esingayenza ekhaya. But we understand the importance yokuhlanganyela. So if uzoqhamuka nge-excuse ukuthi hayi mina yazi wangahlanganyela, nah, not for me, mina ngi-right mangisonte nje Sunday enkonzweni, uyazikhohlisa, awukho right. You need a fellowship, and the more we fellowship together, the bigger or the stronger we become, the stronger we become, the stronger we become, the stronger we become. Amen. And siba dangerous embusweni wesitha. Labazalwane bathandaza njalo uma kuyiSunday kuphela mabeze la, woe unto you. And benza sure ukuthi ke siyabezwa, like we feel their presence masebethandaza, ngoba vele uyithola kayi-one le nto evikini. Siswini kuyathandazwa uyi-one nje. Thandaze, cry unto the Lord, pray for your church, pray for your neighbors. How many are still praying, bazalwane? Ngithe sikhulekela abomakhelwane for salvation. 1 2 kuphela, 3 4. Ngiyabonga i-honesty yenu, thandeka sisilovo. Sinenkinga mina nawe lapho ukwazi ukathandaza, and kuyasiforced ukuthi sithandane, sibambane, so that i-salvation izongena kulesa strati. We cannot afford, bazalwane, ukuluza ama-battles after battle after battle after battle ngenxa yokuthi si-ignorant, ngenxa yokuthi si-disobedient even nakwi-voice kaNkulunkulu.